Mseleku, Duma, Mthombeni, lwandle olingawela olwelwa inkonjane zona ezindiza phezulu. Bengicabanga ukuthi ngizothi mangingena nginyathele phansi ngenyawo. Mangithi ngiyangena akufikeki phansi. Ngisathi ngixake ukuthi akufikeki phansi, mangithi ngiyabheka nangu uShaka. Come what if Shaka it's me come. And you said I mustn't put my feet around. Ha, iyangimangaza ngiyafa. Ngiyazibuza ukuthi bengizifakelani kuyona lento. Yini nje ngithi ngiyindoda ikhanda lami elisile lisamukile. Ngivele ngizozifaka ekufeni. Very scary experience. Wacishe walimala Nkosi yami kodwa uMseleko on this day Mzansi. He was exploring naye ke kodwa it was the scariest experience empilweni yakhe. Akathandi ke ukuriska ngempilo yakhe siyamazi uMthumeni ngoba uthi uvesana acabanga amakhosikazi akhe ukuthi azoba yena mhlazane engasekho. Yonke lento inkiya yenzakala after nje eqeda ukubiza izithakazelo zakwaMseleko zavele zakhala.